Ukulalela kuyisinqumo. Akuyona into oyoyifunda esikoleni, akuyona into oyifundiswa umfundisi noyoyifundiswa ikhansela, kodwa nje uwothatha isinqumo sokuthi njengamanje mina sengifuna ukulalela. Lapha engizalelwe khona eMsinga kukhona insizwa esakhula nayo. Sasisebancane-ke nje sisafunda, kodwa ngebhadi-ke kwenzeka lento engizokutshela yona. Le mangabe sifunda naye uSipho umfo kaMkhize. Kwenzeka kanje. Usalalela? Masifunda naye siyazwana-ke, asibhema siphuzi, siyigruphanyana sicula nesichathamiya negospel sonke. Kodwa sithe mangabe sifika ka-grade 8 waqala waphuza. Lo muntu ukhulise uma wakhe kuphela, ubaba wakhe washona enenyanga embili esiswini. Mayekhula lo mfana lona ubekhula nje kahle sizwana, kodwa sithe mangabe sifika ka-grade 8 waqala wasiqhelela thina, eselokhu ehlehla. Noma wakhe wasibuza ukuthi yini manje uSipho engasahambi nathi. Sithi nathi ma, hayi nathi sixakekile ngoba nathi simazi ewumuntu ohamba nathi, kodwa njengamanje usehamba nobani kanti osibani bani abanye akahamba nabo, abantu abathanda ugwayi, bathanda utshwala, bathanda amantombazane, bafika bahamba ubusuku bayagqekeza. Manje nawe uzogcina esengenile lapho. Kwazanywa kuthiwa uyakhuzwa, uyakhuzwa. Sithe simbona ngelinye ilanga useyabhema. Akugcinanga lapho, wangena ensangwini. Akugcinanga lapho, sithe sizwa wathi useyagqekeza ngoba sebedla ipilisi. Kuhamba isikhashanyana, kuhamba isikhashanyana, kwabonakala ukuthi inkinga isinkulu ngoba usentshontshe ezentshontshe ngisho isikhwama sakhe sesikole ayosidayisa, entshontshe ezentshontshe ngisho amabholupeni akhe ayowadayisa. Uma ngabe usuntshontshela wena-ke kusuke kungasasile. Kwazanywa umalume wakhe ethize ohlala eThekwini, wamthumela e-rehab. Waya e-rehab eseBoksburg eGoli. Hayi, wahlala lezo nyanga eziyisithupha e-rehab. Bayafunda njalo ntanga yakhe, siyafunda thina, siyaqhubeka. Uzaphela lezi nyanga eziyisithupha, ngenyanga yesikhombisa wabuya. Uthe uma ebuya, uma wakhe wayehambile naye ethathwe omunye ubaba beyomhlangabeza edolobheni langakithi ePomeroy. Uma bemhlanga, mangabe imoto imile la, embona uma wakhe esekunesikhathi akamgcina ngoba nemali yokuyombona e-rehab wayengenayo. Imali akayenayo ukuthi naye edle kuphela, nayo eyithola kanzima ngoba phela babesemzini ontulayo. Kuthe eseza lo mama eyibona indodana yakhe iphume esangweni ehlele emotweni, wagijima ngejubane lo mama, wathi weqa umgwaqo uyakiyo. Uthe esezofika kwaqhamuka imoto wamshayisa washona. Into ke engifuna ukuyibuza kuwe ke nawe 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 thina sonke ngabanye ukuthi umama ubesenethemba ukuthi emva kwenyanga ezisithupha indodana yakhe uzoyibona, ngenxa yedakamizwa njalo kade zimhlukanise nengane yakhe inyanga ezisithupha. Indodana uma isiqhamuka, uthe esezofika kuye sevula izandla amaphinifa entaza, akanazo nempahla ezinhle zokugqoka. Kwavele kwaqhamuka imoto yamhwitha umama, washona wathulela khona lapho. Lo mfana naye akawuqedanga unyaka wafa, wabulawa inhliziyo, ngoba wayesazi ukuthi uma wakhe ngoba ethule nje uthule kungenxa yakhe. Uthi uyabuyela edakamizweni, uthi ufuna ukukhohlwa, akukhohlakali. Uthi uyayeka idakamizwa ngoba phela kade ese-rehab, aziyekeki, kodwa futhi emqondweni lokhu kukhalile. Ngithi-ke kuwena mhlawumbe usafisa ukuhamba indlela enjalo noma uhamba indlela enjalo, ngoba kuqala entweni encane, kuqala ngogwayi, kusuke egwayini kuye ensangweni, kusuke ensangweni kudlule kuya phambili. Ngabe ufuna ukulahla uthando lwabazali bakho olukhulu kangaka ngendaba nje yokubhema, ukuthi ngidakiwe njengamanje sengiyahleka sekumnandi, usuyehluleka nanokuthi no kubafana, usuyehluleka nanokuthatha iy'nqumo ey'fanele, usukuthi-ke ushaye umuntu waphoxa umuntu kade ungamisele ngendaba nje yokuthi wena ufuna ukudakwa 2 rand 50. Uqala lapho 2 rand 50 ugwayi njengamanje, kudlule kuye ensangweni 20 rand, 50 rand, amaphakethanyana amancane, kudlule kuye ephilisini, ugcina usuphuza ihunga. Ihunga bathi inciphisa amathumbu. Umuntu wakhona uphuza idokwe, uphuza ubisi, uphuza nje, bayaphuza abantu bewunga, abadli, bese begcine sebebancane bengasabukeki kahle, ngendaba nje egcine sefile ngoba ukudla kuyamlimaza esiswini. Ngabe ufuna ukuthi ungene kuleso simo wena ngendaba nje yokudakwa kuphela? Isinqumo ke sisele nawe, isinqumo sisele nawe. Ukuphila kwabazali bakho, ukuphila komndeni wakho kusezandleni zakho, kodwa wena uma ngabe ufuna ukubacekela phansi. Uyophendula ngelinye ilanga. Ngiyabonga.